Ofundisayo uVabhakshni Maharaj. Ngikuphathele isibalo ke la. Sesizenzile ibalo eningi, nginethemba lokuthi usuyakwazi ukuzenzela lezibalo uwedwa. Akusibukisise base ngizokunika ithuba lokuthi nawe uzifundele uzenzele lesibalo. Ngizoqala ngibe ngikuxoxela le ndaba ngikudwebele okubalekile. Kunowesifazane uhamba ngebhasekile ahambe aye emsebenzini. Udlula njalo ngakujantshi uhamba phambwa naso lesitimela ngo6 kilometers ngehora insuku zonke. Ngelinye ilanga wafika wabona ukuthi hawu isitimela sesimshila kazange ahlangane naso ngaleli langa. Kuyabuzwa ke la ukuthi njengoba efike ngemzuzu ewu50 edlulile mingaki imizuzu njengoba edlulwe ile isona lesitimela ezokuthi isitimela sofika kuqala lapha ecrossing engakafiki yena. Njengoba ngikudwebelela ngezantsi ngizama ukuthi uma ukuthi ufuna ukuphakamisa mhlawumbe ikhanda ubheke ukuthi mina ngihamba kanjani uhambe nami. Ngizobhala la njengenjwayelo. Lo idwebela ngezantsi ke ngizama ukukhombisa mhlawumbe ukuthi ujantshi. Sizothi ujantshi wethu. Alrighty. Sibale u6 kilometers ngehora. Khumbula njalo noma nini ungalenzi iphutha lokuthi uma ubona inganekwane inezimpendulo. Uyihlaziye ufundisise kahle kuningi ongakuthola kwingalenkwane. Asigcwalise ke thina. Ingalenkwane phela kungathi into nje kunika izinto emele uyigcwalise. Nangu kowesifazane usuke ehamba naye. Sobhala ukuthi hours kusho amahora. Asazi phela ukuthi mhlawumbe uhamba ngamahora mangaki mhla egijima naye. Nale bhasekile. Alright. Ngimdwebele na umuqa wakhe. Thiwe ubani ke la? Usuke washiwa isikhathi wafika emva kwemzuzu eyishumi-5. Sibhala la 5 amahora. Sibhekisisa ukuthi akukho nokunye okungasiza ekutheni sisheshe sithole lempendulo. Sobhala lapha nendawo mhlawumbe lo x lo ngumisela ukuthi mhlawumbe la kade hlangana naso isitimela insuku zonke. Wona lo 6 kilometers wehora kade uhamba. Kuyabuzwa ukuthi njengoba simshiyela ke isitimela njengoba engafikanga ngesikhathi esijwayelekile. So sethi imzuzu emngakanani ukuthi sifike lapha ecrossing yena engakafiki. Ngabe sesikubhale konke sikuphiwe. Bahlangana la. Indawo la behlangana khona nala kufika khona ecrossing 6 kilometers yabo. Njengoba ngikubhalele ngangezantsi ihora lonke lelo. Ngiyathemba usuyakwazi ukusebenza kangcono ungalindi mina kuqala. Usiyakwazi ukuthi usheshe ubone ukuthi iyapi lento esisebenza ngayo. Ngathi ngivele ihora lethu lelo noma amahora. Ikupho kunye sikuphiwe, ikupho kunye sinako. Nanku thiwethu lo 5/6 wamahora. Naku sesiyafaka isikhaleni la u-A-1 wa-H. Khumbula ila behlangane khona. Sesisondele emphumeleni. Ngaso sonke isikhathi sikhumbuza umbuzo. Nawo yambuzo wethu babeke egcineni. How many? Mingaki?
Thathu A wethu singabe nendida namhlanje ngisebenzisa ukhalakhala engabajwayele ke. 5/6 wethu plus 1 minus plus A minus 1 uzosipha A minus 6 A plus 1. A basusana 5 usipha u1 minus 5/6 over 1/6. Base sithatha sibeka phi? Uma sihlanganisa lokho esikutholayo, sithola ukuthi uba njengoba ngikubhalele lapha ngezansi. Angithembi ukuthi nawe njengoba kade uzenzela isibalo, ungalindile mina ufikile ku 10 minutes imzuzu ewu10. Kuzothatha imzuzu ewu10.